Webafowethu kuthiwa konke kunesikhathi sakho akusho mina kusho abantu baqeda ukubongela uNjoku ihoboshe ke lapha ke eqhamula imoto unyenyavu la kwanokusho ke lapha ke uthi uliswaphe cash ke lapha ke uthi alikweneti ke ngisho uzuka uNjoku udlulisa amazwi azigaqa wabhekisa kwalandela bomculo kaMaskandi ke bonga ukuthi selokhu wangena ke e-studio ke ngoJanuary ke uthi ke lapha ke amandla ke abalandeli ke bakaMaskandi iwona ke lawa ayenze ukuthi ke namhlanje gcineni nakho konke akwazi ukuthi aphumelele athole leli hashi ke aselitholile ke lapha ke uthi ubonga uNkulunkulu ke aphinde abonge iSouth Africa yonke wonke umuntu obenesandla emculweni wakhe uthi ayikweneti ngisho uzuka akusho mina kusho uNjoku ihobosho ke insizwa ke eyaziwa kakhulu endimeni kaMaskandi ke lapha ke sikhumbule ke masikhuluma ngoNjoku sikhuluma ngomculo kaMaskandi ke ohlaba hlose kakhulu ke lapha ke njengoba enze izingoma kulonyaka ke ezithandwa kakhulu ke lapha ke ngabantu kobonakala ke nama streams akhe ke akhuphuka ke ngendlela ke esabekayo ke lapha ke okuyinto bafowethu ke eshaywe lihlombe enhle kakhulu ke lapha ke sikhumbule ke abantu abaningi ke eminyakeni eyadlula ke bekuduma ukuthi uNjoku ke lapha ke akanayo imoto futhi akazange naye kufihle lokho wakuveza kwabasobala namhlanje ke uphinde wabuyela ke obala ke waphinde washo caba futhi ke ngiyabonga kakhulu ke kwiNingizimu Afrika ke kutheni ningisupport umculo wami ke njengoba udlala endaweni efanele ke uthi ke lokhu ke kuyisibusiso kakhulu ke wathi ke ubonga wonke umuntu obambe iqhaza uthi ke ube esayiswapha cash bafowethu abantu abaningi sebambongelele sikhuluma abaculi abaningi abahlukahlukene omfezi emnyama onjayiveze eminingi nabanye abahlukahlukene bebongela uNjoku ukuthi ke usebenzile mfowethu ukubekezela kudala impumelelo akusho mina ke kusho abaculi bakaMaskandi bebekade bembongela thina ke sesiqiniseko esemida ke sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo nawe ke ungambongela kuseyilona lakhe ithuba mbukeli wami mbukola samakhaya bafowethu asitholana kwezinye